wayibiza inkabi uzoyiphaya nami ngakuphi ikesi mfowethu ngakuphi ikesi nesiminofu nkabi yami ngakuphi ikesi nesiminofu nkabi yami ngangiphani wena ngikuphi into engaka nkabi yami ziyabiza phela lezi zinto ukuthi hayi inkukhu zakini evuka ngo-2 ya wangikhumbuza mfana wangikhumbuza bakithi ya bakithi nginodaba la kunale nsizwa le engiphikisayo le abayibiza u-chronic Sithole uMzwandile le ndaba sengize ngabuza omama ngabuza iy'nsizwa ey'hlala lana ngabuza abafowethu hhayi le nsizwa le ingiphikisa kabuhlungu ingenza ikwerekwere le nsizwa ingenza sengathi angizange ngalusa angizange ngiyinakekele imfuyo angizange ngihlale emakhaya the way engenza ngakhona le nsizwa le bakithi u-chronic Sithole uthi iqhude likhala kanye ngosuku wangikhiphela neGoogle yakhe wagugulisha wathi iqhude likhala kanye ngosuku manje ngifuna ukubuza iy'nsizwa mina ezangakithi ezaseNkandla noma ezaseMsinga ngifuna ukubuza ukuthi bakithi likhona iqhude elikhala kanye na mina ngazi iqhude likhala kabili kathathu ngiyangizwa iqhude liyakhala ngisho nasemini uyabona manje le nsizwa le u-chronic Sithole uyangiphikisa ukuthi yena iqhude likhala kanye manje ngifuna ukuzwa ngifuna ukuzwa ukuthi nina nithi iqhude likhala kayingaki ngosuku bakithi le nsizwa liyangiphikisa la ngithanda umuntu ongiphikisayo ngento engiyaziyo ngiyayazi uyazi ngeGoogle mina ngiyayazi yena uyazi ngeGoogle and then mengimtshela uthi yena uyawezwa ehostela lapha ahlala khona likhala kanye iqhude bakithi ngiyangicela nibhaleni la ningitshela ukuthi iqhude likhala ngathi ngidakiwe ngoba wathi uthe iqhude likhala kanye ngithi mina ngilazi iqhude likhala kanye mfethu lonkazi zalo mfethu angilazi mhlawumbe ukuthi sinamaqhude amaningi-ke ngakithi angilazi mina leli lakho leli likhala kanye uthi kabili kathathu mama told me hayi ya uMamkhize mhlawumbe uzongitshela-ke yena nangu uMamkhize bakithi le nto angisoze ngiyeke ihoxe utshebe uyathanda ukuphikisana manje uyangihlula ngamagama sawubona Mamkhize Yeah. unjani Ntombi wahamba uMamkhize bani sho nabantu abala abazi ukuthi iqhude likhala ngoba naba bangiphendula ish yazi wena chronic ungahambi wena chronic ukukhipha lamanga unawo lawo uthi kabili kathathu na chronic Sithole uthi iqhude likhala kanye nami nangilazi iqhude likhala kanye mina hamba uyodla uthathe energy angisafuni ufuna ukufona manje ngikhathele mfana dala ungibuza wena ubani engambuza okay ngoba la bangiphendule sibheke la hhayi angisafuni ukudla manje sifike indaba yeqhude sawubona mntwana Apollo. unjani mfowethu Grand. ya ngigrand mfowethu ikhona imfuyo mfowethu kini lapho uhlala khona Ayikhona yini? Buka-ke mfowethu ngifuna ukwazi mfowethu labo ukuthi wazi wena iqhude likhala kayingaki ngosuku mhlambe likhala nini iqhude khona inkabi la untshebe le nkabi le ehlala ehostela uthi yena iqhude likhala kanye wangibizela noGoogle mengimtshela ngithi mina iqhude alikhali kanye uyangiphikisa wena mfowethu wazi iqhude likhala kayingaki ngosuku Iqhude ngaze likhala kayi-2 wazi likhala kawu-2 likhala nini nanini mfowethu ikhala normally la ngibloma khona ikhala ekuseni uhlala kuphi ngasempumalanga empumalanga iqhude likhala uthi likhala kayingaki kayi-2 ekuseni nasentambama so
leyo ukuthi likhala kanye iqhude uyayichitha noma uyayifaka. Hayi ngiyayicitha, hayi angiyazi le. Lo uyahlanya lo udakwa le tshebe yakhe lo uyahlanya lo. Ayikho le. Ayikho lento ayishoyo lo. Yazi lo khona intombi kade ngiphikise nayo lapha abayibiza uSibadla ehlengile wangiphikisa. Ngcono ukuhlala eMpumalanga Nkabi yami ngiyazi. Futhi mfowethu. Tell me you could literally breathe fire. That's incredible. Oh, the fire brigade have arrived. How convenient. Oh, I'm sorry, sir. I was in meeting. I forget to mention. Don't worry. I think there's water style. Yeah, there is. I can put you out. It's okay. Don't worry, guys. We can still save him. Bam! Enjoy. Whoa, dude, that was even bigger. Uthi lo mfowethu phuthi. Hey sanibona. Sawubona mfana waseMpumalanga. Sawubona nawe. Ngiyaphila, lalela thula wena thula. Lalela mfowethu ne. Ya lo mina naye siphikisene yezwa. Ebethi iqhude likhala ngo hey thula vala lo sisi lo la phansi mapholoko. Ebethi iqhude likhala ngo2 ekseni. Yezwa. Ungilalele kahle. Likhala ngo2 ekseni. Bese likhala ngo2 emini. Bese likhala ngo4 ntambama. Awu iqhude likhala kanjani mfowethu? I know mna ngo2 emini angisho. Thingikubuze la uhlala ngakhona uke kweziqhude likhala ngo2 ekseni. Ekseni ngo2 amasa. Yeah. Hayi lelo ngilaza angifuna ukuqamba ma. Thank you. Iqhude liqala ngoba isikhathi from ngo5 noma ngo6 angithi. Yeah, uqala ngo5 yeah. And 6 angithi. Mara ukuthi likhala kayi1 no ngisupport ikhala. Angisho ukuthi lalela mina ngithi liyakikiza ne hayi ukuthi lithi kikili kayi1 maybe lizokusho lokho kayi3 or kayi4 uyangithola okay libuye likikilize futhi ntambama usayilahla uthe wena iqhude likhala kanye ngosuku. Lalela mapholo likikiliza kayingaki. Mina ngithe likhala kanye vela ngaze ngeziqhude likikiliza ngo4 ngo5 angazi. Likhala ngo3 kuya ku4 ezintathu likhala kayingaki iqhude. Likhala kayingaki iqhude. Mina ngithe likikiliza kanye. Likikiliza kanye. Likhala kanye. Yeah, ngithe kanye. Alikho iqhude likhala kanye mfana. Ngawuyiphi mfana? Awuyiphi nwangiphisa uyiphi iqhude la. Uyazi ngisho ukuthini makholobo? Ngisho ukuthi lizokikiliza kanye lize liqedi kayi1. Angisho phela lizotikikili kanye liyakhala. Wona uthe iqhude likhala ngo2 ekseni. Uthe amaqhude akini enkandla akhala ngo2 ekseni. Ayakhala nje amaqhude. Le uthi likhala kanye ngo2 ekseni. Ngo2 ekseni. Bebethi iqhude lakhala kabili kathathu kusuke kuchaza ukuthini njengoba cha asibuyele kweyakho asibuyele kweyakho wena ngithi uthe amaqhude akini akhala ngo4 ngisamile la iqhude Dagiyo. Jobe. Okay, mfowasempumalanga. Mfowasempumalanga. Ngicela umphendule mfowethu ne. Iqhude liyakhala ngo2 ekseni. 2 ekseni hayi. Iqhude liyakhala liyakhala ngo12 ebusuku. Hayi 12 ebusuku. Yeah. I never. Liyakhala ngo11 ebusuku iqhude. Zange ngizwe ngo11. Lo mjitha lo uthe amaqhude akubo wasemakhaya akhala ngo2 ekseni, akhale ngo12 ebusuku, akhale Jobe. Akhale lalela. Mina ngikhuluma ngestatement sakho. Asiqale ngawe. Asiqale ngawe yezwa. Yeah, lo mjitha uthe iqhude la kubo likhala ngo2. Angithi angiphosisi. Oh, awuphosisi. Mapholo bangiphosisa ngithi. Okay. Wathi likhala ngo12 amaqhude akini angithi. Sho Phuma. Angithi connect. ngilalele ngiqede. Angithi wathi akhala ngo12 futhi. Yeah. Wathi akhala nango11 angithi. Yeah. Ebusuku.
Ya Jobe cha Jobe Mfoka baba. hayi Okay, akhala nini? Akhala nini? Jobe Ehe. angitho niyangiphikisa ngithi-ke mina la nansi ngiphethe ifoni angithi ulokhu njani mina ngikhuluma ngento engiyaziyo so ngithi mina angifonele uma uyu umuntu oyeluse ekhaya angimfonele manje Awungafoneli uma wakho. angitho niyangiphikisa Nanga umuntu la. Yabo ukuthi ngiyawina number 2. mina Sengiyawina number 2. Nanga umuntu la, nanga umuntu waseMpumalanga. wasempumalanga mina Angithi unemfuyo, unemfuyo kubona. ozosho Hayi. Uyabo. mina mfana Okay, buka. alikho iqhude likhala kanye mfana ungawuyephi Lalela. alikho likhala kanye alikhanyi kanye likhala It's kayi-2 fine, but ungabiza it's fine. Okay, yes. It's fine. ngey'nkathi engingazange ngizisho mina uthi iqhude ngithe likhala ngo-11 Izipho wena uthe zikhala ngoba wena? Uthe zikhala ngoba? likhala ngo-2 nje iqhude likhala ngo-2 liyakhala ngisho nasemini iqhude if awulazi liyakhala ngisho nasemini likikiliza angisho lokhu ukukhala kwesikhukhukazi mina iqhude nje mfethu inkukhu iqhude mfethu lelo laziyo mathaveni manje mina angeke ngize ngiphikisane nomuntu mhlawumbe ohlala eMpumalanga ngithi mina angifonele zangakithi iy'nkabi manje Job ukhulume nazo if Buka. ngisho umbuzo uthi Mapholo, siphikisana ngendaba lalela. ukuthi iqhude likhala kayi-2 noma iqhude likhala sikhathi bani Bheka, azi wena mfowethu waseMpumalanga ne. UMapholo ubufake wena ukuthi uzoba i-witness ukuthi uzophikisana nami. Manje uyabona uMapholo ukuthi wena usayida nami sethi ufuna ukufonela abantu bangakubo. Mina ngikhuluma ngitiyana thula ngigekile wakhuluma thula. Uyezwa mfowethu? So uMapholo besiphikisana mina ngimtshelile ukuthi akunakuqhude ekukhala ngo-2 AM. That was an agreement, yezwa mfethu. Wangitshela ukuthi mina ngithe iqhude likhala kanye unamanga ngithe mina iqhude likhala ngo-5 ekuseni. Uyezwa? Nango-6. Yeah, lo uthe yena iqhude likhala ngo-2. Into esiphikisana ngayo ukuthi uMapholo ukuthi iqhude likhala ngo-2. Uthe wena iqhude likhala ngo-2 mina ngakuphikisa. Mapholo ukuthi iqhude likhala ngo-2. wena uthe nje likhala kanye iqhude ngeke liphinde futhi Mapholoba ukuze ngikuphikise mina wena wathi iqhude likhala ngo-2 ngathi mina cha unamanga ngathi naqhude likhala ngo-2 iqhude likhala ekuseni ngo-5 or ngo-6 size senze research besi-check isikhathi ukuthi iqhude likhala ngobani. Hawu sihle nami ngiyabuza ukuthi bazophikisana ngale nto leyo until kungathi ngo-5 nango-6 lithe likhala kanye hayi yazi lo ngeke afuni yezwa mfethu angeke avume lokuthi hayi iqhude okuhlala likhali ngo-2 mfana. hayi ke mina madoda angibonga ithuba ithi ngiphume izabuya ayibona kwayona le nkabi ekuphikisayo pholoba ngathi iyiqhude kwayona nje hawu mfethu uyangiphikisa and mina ungiphikisa mina angihlala nawo amaqhude nkabi yami angihlala nawo hayi wena mathaveni ungazongidakelwa wena mapholoba ngisesayidini lakho full time mara i-statement sinokujikajika sakho hayi wena mathaveni mfethu ngisamile nangu mfethu useyashintsha thena ngo-5 nango-6 uthena kimi nje Mapholo ayi wena Mapholo basiyeke lento ngoba wena uyayishintsha and awufuna ukuyeke angeke ngize ya manje ushintsha i-statement mosikuyafana and bakulwela labantu bakho abadakile mina ngisamile mathaveni uyangidakelwa manje ungahambi hayi angithi yabo uyangiphikisa futhi wena ngifuna ukukhuluma wena uvuma ufuna ukuluza mos noma bakutshela ukuthi iqhude alikhali ngo-2 wena ungitshela ezinye hayi cha mina ngithi ngisamile lapha ngiphiki wena hayi uNkulunkulu wami manini bo sawubona Thabi hayi bo ula kangako lwani kwenze njani ngeqhude nje bafethu yasangana yazi argument intokazi sibe nayo angazi since last week or last month ubafona umuntu okungilandela abantu hayi bo kanti njani manje maybe selanda abantu maybe selanda abantu abawu5 baloku baphikisi bathi yimi engiright yena uyayiphika uyayigabha yazi silanda umZulu athe othemba uMapholoba kuthiwa uhlengiwe igama lakhe yezwa uhlengiwe sithembe yena uyazi naye lo yezwa
wafethu wasayita nami wamjikela lo. Eminingi kakhulu ayingeke. Ya ngifuna nje sibulale lo u2 qala. Ufuna Hayi yekani manje seku-right. Ngcono siphikisaneni ngemali, hayi iqhude. Exactly. Iqhude vo. Iqhude. Ngeke guys yekani Alright ntokazi. Ngizomyeka lo ngoba akafuna ukufunda. Futhi amaqhude asenkandla avuka ngo2 ekseni ekhaya. Wena iqhude lakini likhala kanye, likhala ngo5 nje kuphela. Manini phela man. Hayi, manini. Amna kuphikisa mpomfa Asiyeke uzunye mfana likho iqhude likhala kanye namanga. Afuna abantu bakho bazothi uyasangana ngempela. Asingcono ngiyeke mina le ndaba. Wosa exebulo vesefethu. Aw Baron, hambani Ntonazi? Let's get the blades out. Okay, we're gonna go down. We're gonna be like, hey, what's up? Mathaveni mfethu awulamule mfethu. Nangu chronic isithole la mfethu awulamule. Ubani? They can hear me, dude. Oh, hey guys. Mathaveni akazwakali ke naye ke. Freaked out. You guys getting oh my days. Mina Well, yeah. ngibuza ukuthi That was perfect. That was actually perfect. Now what do we have to do? Take this easy peasy lemon squeezy up. Very much. Yimi kuphela noma uMathaveni akazwakali. Hayi ngathi Asimuzwa nje uyakhuluma yini? Sikulalele mfo. ngibuza ukuthi mina ngoba uphikisa uMaphola ukuthi iqhude liyakhala ngo2. That's what you get for trying to take. Mathaveni uzwakali nkabi. There we go. Setup number 2 done. $10,000. Thank you very much. Who am I working for? I don't know. I've been told. And we've got to go over here. I don't know exactly why. I have no idea who's waiting for me. We've got to go over here. So we're investigating. We're having a little look around. Angithi ngiyaphuza ukuthi iqhude liyakhala ngo2. To make sure I get everything I need, but it's alright. We're going to take a look anyway. Mathaveni. It's not even anyone here. That's quite a secret clip. Don't worry, guys. Ya ukukhuluma kabi yami sikulalela. We still got a parachute. We can't. Ngibuza le nkabi le ukuthi angithi yona iyaphika ukuthi iqhude liyakhala ngo2. Someone have given this guy a phone. Isuke igada amaqhude ngo2. Nangu umuntu wethu amaqhude. Oh my days, that's very far. What's out there? Angithi yona iyaphika ukuthi liyakhala. Cha. Ya ngiyaphika. Siyaphika vele ngo2. Usungalele no2. Ngabe ubuza uMaphola ukuthi usuke ngalele yini ngo2 ngoba uyena uMaphola bulizwa kanjani? Usungalele yini? Wena uphika kanjani ekubeni ungazi usulele ngo2? Awazi noma liyakhala noma wena uthi iqhude liyakhala ngo2. Hayi. Mali lethi liyakhala ngo2. Wena uthi liyakhala ngo2. Yazini inkinga yakho Job usmart. Wena sowubanga u2 and sowukhohliwe wena uthe wena iqhude likhala kanye. Yekena Maphola. Ngiyambona u2 akunankinga. Ngoba uzolazi iqhude likhala ngo2 akunankinga kabi yami. Yeke. Hayi wena uthe iqhude likhala mekuzobusa kuphele nje futhi likhala kanye. Musu ukugxila kimi kakhulu wena sogxileka kimi kakhulu. Yazi Maphola mina ngifuna sibe specific. Ngifuna yabona into ebesiphikisana ngayo namhlanje ngifuna sibe specific nayo ne. Mina ngithe iqhude likikiliza ekseni. Phela likhala kanye. Ya, ngithe ngobani isikhathi? Yazi ngashaya isikhathi ngathi kuya nangamasizini yazi. Ngashaya u5, ngashaya u6, ngashaya u7. Lapho ngiyahlala ngiphikisa likhala kanye. Wena uthe likhala ngo7 selikhala kabili. Lalela. Ya, ngisho kanjalo ukuthi ikikiliza kanye ne. Wena ke wathi likhala ngo2 ekseni. Wathi likhala ngo3 ekseni futhi angithi ashiyana isikhathi. Wathi sanokhala futhi ngo1 ekseni.
Liyakhala ngisho nasemini iqhude Nani i-4 Job usho ukuthi nje wena iqhude lakini likhala kanye ngosuku. uJob uyadlala uJob. Lalela mfowethu, mina ngisho ukukikiliza mfowethu, ukuthi likikilize nje mfowethu kahle nje ekuseni livusa abantu likhala nganye mfowethu. Uthe Ngilizwa likhala. kanye mfowethu. Hayi Job, hayi. Okay, Ngihamba Mathaven, uyakhona. Mathaven, awungilalele mfowethu. Wena uthi iqhude liyakhala ngo-1 ekuseni. Musukushintsha isikhathi Job 2. Musukushintsha No, isikhathi. mina ngivumile ukuthi ngithe kanye angithi Yebo. mapholo, ngivumile. Vuma-ke nawe ukuthi uthe liyakhala ngo-1 ekuseni liyakhala Hayi ngo-2 ekuseni angikhala liyakhala ngo-3. Job Nangu phela umfowethu usho ngo-2 kanjalo. o'clock manje sowushintsha isikhathi manje. Okay, isho-ke iy'khathi zakho. Okay, akunankinga. Ungathi anginankinga, isho-ke iy'khathi zakho. Lalela. Mina kithi kufuya amaqhude. Uyangizwa? Kunamaqhude ekhaya. Maningi futhi. Khona iqhude elikhala ngo-2. Likhona futhi ekube likhaleni ngo-3. Likhona futhi ekube likhale sekusile. Nasemini ngisasho namanje iqhude liyakhala ngisho nasemini. Angazi ukuthi umuphi umZulu ongangiconfirmela lokho ukuthi iqhude liyakhala ngisho nasemini. Iqhude alikaze Ayakhala nje. Ayakhala. Leya futhi iqhude likhala kanye ngosuku libika ukuthi sekuyaze kuphela. Angikaze ngayizwa mina lokhu ngazala. Alright, okay. Alright-ke, okay. Ngirong-ke lapho ukuthi likhala kanye. Wona okay, yabo ukuthi ngiyavuma ukuthi ngirong ukuthi likhala kanye. Wona uthi iqhude likhala hayi mapholo wawusho uthe qala likhale ngo-1. Niyavuma ukuthi khona iqhude likhala ngo-1. Job. Yabo angiphikanga mina, angiphikanga, thula ngikhuluma. Niyavuma ukuthi khona iqhude likhala ngo-2. Kunimani phela bafowethu? Jobe. Job. Yebo. Ilokho iqhude lakini likhala kanye ngosuku wena. Hayi man, angithi ungangibuyiseli emuva mfowethu, ngivumile ukuthi ngirong angithi. Ngivumile ukuthi ngirong, acceptile ukuthi ngirong ukuthi likhala. Yini ayiphikisayo ngoba uwona. Ngongani ungiphikisa Job? Lalela wena Mathaven, inkinga ukuthi awulaleli wena Mathaven, lalela. Ngeke ukusayidana nomapholo ngoba umfowenu uyamthanda. Thula wena mapholo, shut up wena mapholo, shut up ngoba uthe iqhude likhala ngo-2 AM. Usuney'nkabi zakho la ezifollowers, usevumele wathi umuntu aqhubeka uyaphila. Uphikisa kanjani wena Mathaven? Lalela Akhuluma wena nomuntu Mathaven, wena follower thula. Follower lakho likhulu ukelele. Hayi lo fane wa-downloada wonke ama-album. kujama. Jobe. Angeke ngiyala mfana, ngiyala uthi iqhude likhala ngo-2. Job, lalela nguspecifyele, lalela ngizwe. Ungaqamba ma ngoba ngeke ngithule. Ungaqamba. Ngifuna ukukhuluma lento oyikhulume besi-2. Ukhulume lento ungakhuluma into engekho. Jobe lalela. Khuluma phela. Mchunu sekangenile la ekhaya, mhlambe ngasitshela lento engisho. Job, iqhude. Mina mhlambe nami ngasho mhlambe ukuthi ngenza impazamo uma ngithi ngo-1. Ngisuke ngingasinakile isikhathi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kodwa ngo-2 iqhude liyakhala. Ngicela uthi 2 AM khona bazokuthola kahle. Lalela, ngo-2 AM iqhude liyakhala. Ngiyamuzwa. Liphinde likhala, angazi likhala kangaki iqhude liyakhala. Before kuze kuse nje iqhude liyakhala. Liphinde futhi ngisamile namanje ngithi mina iqhude ngisho nasemini liyakhala iqhude lize lingene nasendlini lapha ngasendlini melithi licoshe umbila likhale silixoshe lokhalela le iqhude nje liyakhala le yakho ukuthi ulokhu njani likhala kanye mina angiyazi ukuthi iqhude likhala nje kuphela ngoba sekuzokusa angiyazi ngisho nasemini liyakhala iqhude libike. Okay, ngicela ukubuza ngawanwani. Umapholoba uright lethi iqhude liyakha. Lalela. Hayi laba vele bayakuthanda yikho lento le. Lalela. Iqhude liyakhala ngo-1 bafowethu. Ngo-1. Jobe nawu. Jobe ngicela ukubuza mina. Hayi nina ngeke ngisayidana umapholoba nina ngeke. Ngiyala mina. Niyamthanda vele niyamfuna nina. Jobe ngicela ukubuza mina.
Buza Ntokazi. Yebo, ngicela ukubuza yini iy'ntatha? Makuthiwa ey'ntatha kusokhulunywa ngasiphi isikhathi? Khulunywa ngo-AM Ntokazi. Khulunywa ngo-AM. Mana No, ku-AM yebo, ujula AM. ku-12 ebusuku. Ku-AM ujula ku-12 emini. Shuthi ngo-11 kulokhu ngani kuyisey'ntatha. Ngo-11. Okay, bafethu yekelani iy'ntatha. Sikhuluma Nangethi iy'ntatha AM. Hayi man, No, nge-Englishini iy'ntatha, yini nge-English iy'ntatha? Yini nge-English? Ngo-11 AM kusuke kusey'ntatha yini? Ngiyabuza. Wena ama-tavern thula man. Thula wena ama-tavern. Thula wena ama-tavern. Wena ama-tavern wena. Asiyeke indaba ka-AM. Qhubeka wena Thabi, qhubeka. Yekela indaba ka-ey'ntatha. Qhubeka Ntokazi. Mina bengicela ukubuza isikhathi ukuthi makuthiwa angiyeke ninde yamaqhudeni. Bengisabuza nje eceleni ukuthi isikhathi makuthiwa Wena iy'ntatha kusuke uyaphike kurefera nalezo kusiphi isikhathi? nakubhalela uNtokazi la kuma-comments. Lo yikhulumela ngamaqhudeni ukhuluma ngawo. Hayi laba abadakiwe. Lapho ubhalele u6 iqhude liyakhala nango1. Hayi la mina amaqhude akina aloya mina. Abathi one kumele babe specific. U1 wasemini noma u1 wasekuseni. Uthi uJobe thina ekhaya siyathakatha ngimtsheleni alikho iqhude Ngathakatha vele ngiyaloya mina. Uthe siyathakatha. Ngiyaloya enkandla nina. Ngeke iqhude likhala ngo1 AM. Iqhude la kuphi likhala ngo1, likhala ngo3, likhala ngo4. Ujoba Dakiwe naye lo. Jobe naba bakutshela. Hayi Jobe sowuphelelwa ama-witness wena. Zikwerekwere wena. Hayi mfethu thingukutshele size sangena na Google mina nalomfana lo nginibonisa. Size sangena ku-Google mina noMapholobo. Bamtshela lento le engimtshela yona naye. Inkinga yakho uthanda iGoogle ngakutshela ngathi hlukana neGoogle mina Hayi ngiyazi. maqude waku-Google la usikhuluma ngamaqude wasekhaya phela. Inkinga usilandela into zodwa. Wena maqude nawe ususayida noMapholobo wena maqude yini inkinga yakho manje udakiwe nawe manje yakho. Enze njani manje? I-violence yayo. Baba chithi yangidina lo akunaqude likhala ngo1 AM. Hayi futhi ngiyaphuma. Mbosa dazi inkani nambo. Mapholobo sebasekhambina wena uthulile angeke. Lo muntu uphikisa wena inkinga yakho awuzazi ukuthi ukephi. Awuzazi ukuthi ukephi wena nawe. Awuzazi ukuthi uthatha iset laba. Wamphikisa uJobe ngimtsheleni uphikise imali. Eyizwile mathaveni yarasa. Ayisoze. Angivumi. Amaqhude akini lawa aloyayo. Ngiloya ngawo la maqhude. Utheni iqhude lakhala ngo5 o'clock. Ya vele la hostel iqhude ikhala ngo5. Mina madoda ngiyabonga hayi sengiyaphuma ke manje ayisoze. Sebayangatheka. Yamuzwa itakhala emini hayi ekuseni emini. Yazi mina le ndaba kaJobe le. Afuseke amaqhude uDonald Trump lapha kuGoogle la wakhala ngayi 1 ngosuku. Alikho iqhude likhala ngapha. Wena Mapholobo udakiwe wena. Udakwe lento oyibhemayo lapha usek futhi. Hayi mina ngisafuna ukuba la. Iphuma kanjani lento le? eJobe. Mondisa, wena uvumile wathi wrong kodwa bangamthathikisi. Uphikisana wrong. Buka wena amathaveni yezo ngirong ukuthi mina ngithe likhala kanye ayifusekho ningahleki. Buka ngithe likhala kanye mina yezwa mfethu. Uyachaza manje. Uthe likhala ngo1 AM. Awudakile Jobe iqhude liyakhala mfethu. Hayi labantu badakiwe bakufuna vele labo. No bakufuna bonke laba vele badakiwe nje. Bakufuna bonke. Ngiyazazi lengane ziyakufuna vele zonke. Yikho ziloku zisayida nawe la. Ziyakufuna nje ayikho nje lento le. Ziyakuncenga zifuna uzifollowe. Fusek nazo. Wena Jobe thana wena ulizwa mawukuvulile ngofisi. uJobe iqhude ulizwa mase vukile ngosisi. Ulizwa mase vukile. Phela. Akasho njalo hayi ukuthi alikhali uJobe.
Letsizwa onamathaveni letsizwa lingiphikise too much le. Yazi ngenza ikwerekwere mfowethu ngathi angiyazi. Ungifakelani manje? Ungifakelani la? Ungiselani? Buya. Ngifuna siqede le ndaba. Utshelile Hayi ngathi ngoba labantu bakho basayida nawe. Jobe. Hayi vele hayi. Jobe. Sezithulile la ntokazi la engibuze ngo-AM na ithulile. Wena amathaveni ngizokubamba wena angikwazi kodwa ngizokubamba mfethu usayida nalo mjita lo. Lalela. Usayida nalo mjita lo. Uphendulile. Lento wazi iyakubuza nje umbuzo owodwa. Yathi kusuke kunini ezintathu wathi no-AM. Ngakubuza mina 11 AM yintatha lezo. Wena inkinga yakho ukuthi lalela inkinga yakho ukuthi uthatha isiZulu usifake usimixe nesingisi. Isingisi nesiZulu siyabhanqa mfethu. Fana noma ungathi AM. Lalela noma ungathi amakhala abona amakhala esiZulu azokubhayizisa kufana nombala oblue ngesiZulu yini? Unjani lo mbala ngesiZulu? Oblue. Uhlaza kusibhakabhaka. Uyabona ukuthi uhlazi uzwile? Jobe. Ngilalela. Ubuza manje. Hayi usufake lo. Hayi ngeke. Usufake lo webhola. Hawu ngeke. Ngimbone kahle. Lo webhola ngimbone kahle ngeke nje umathaveni wena ilo mjitho webhola hayi ngiyafa phela la ngiyangilunga hayi cha ngeke ngimdedela khuluma ngikhuluma hayi uzafume Phuka mfethu ungakhulumi. Ngiyakucela nje mfethu ukuthi ungakhulumi hamba uyoyidlela idina yakho mfethu emnandi. Hlukane nje nomapholo uhlukane nje nezindaba zezinkukhu mfethu. Hamba uyoyosa nje leyo nkukhu mfethu. Manje mawusuthi ukhuluma undendende. Mawusuthi ukhuluma usami. Yindaba ungavele uyologane uyoba ucommentate. Commentator wani ungadlala ibhola. Ntunga mfethu ngicela ukhulume mfethu. Athi thula ama-follow up thula athi ngilalele mengizothola isifundo la ngizosho ukuthi hayi ngifundile mfethu. If asikho isifundo ngizomtshela futhi naye ukuthi iyadakwa. Woza mfethu. Ogubaza. Nazo-ke. Uyabona mfowethu ukuthi nakho ngoba ngenifice seniphakathi nendaba yeqhude kodwa ukukhala kweqhude okukhulumayo kwasebusuku lokhu kwasemini ngeke ukugaranta ukuthi lizokhala ngasikhathi sini kodwa ebusuku ngeke iqhude likhale ngo-8 neshow ngeke futhi likhale ngo-10 iqhude lizokhala ngo-1 uma ukuthi mhlambe uke wathi ukukhulela emakhaya kancane wahamba amacece usubuye ececeni uyazazi ikhathi la ukukhala khona iqhude ukuthi sekukhala iqhude sekuyasa madoda sesilate ma uthi kodwa uke hayi ngeke ngo-1 hayi nango-4 5 iqhude nje ngiyakutshela mfowethu ukukhala kweqhude okukhulumayo kwasebusuku emini likhalela noma inini hayi leli khala sekuphumila lisuke limemezela nje singukutshela wona amapholo yes singukutshela wona amapholo ngikhuluma nawe yes khuluma nawe yes zikubamba yes wena lalela phoka baba lalela yes ungibambile ney'nkabi zakho namhlanje ezikufollowayo ezikuthanda ngenhliziyo yonke ezingafuni lutho ngawe ezizokwenza sure ukuthi uright ngizokubamba yes ngizokubamba nginawe kusasa mfana wami yes uyes wani wegubazi wena mntunga mfethu nawe right nangu esethu mfethu ngiphatheleni wena uyifake kumute la Job mina nginombuzo for wena nginombuzo hayi sek hamba nemibuzo yakho yindaba ngekho ngisho umuntu oyedwa Job okufazi la lento yakho ukuthi iqhude khala ngosizo angithi bamfuna mapholo bamfuna nawe benza amavidiyo naye
nawe ufuna ukwenza amavidiyo naye nawe mthungu wena ufuna ukudla inyama naye nonke wena content kubazi kuphi okukhulunywayo Bafowethu. Airport. yebo Umathaveni. Airport. hayi Hawu impilo isedudla la kimi. Kunosisi engifuna ukumfaka la ovumelane noJobe. Ngifuna ukumbuza manje. Ngifuna nizwe le nini ukuthi bebethini. Ngifuna ukumfaka la. Uzokhala la efoni. Usufuna abahlasela ingane yabantu usile ngoba insizwa ihlomile la zilokhu zivumelana nawe haku right ngizokubamba kodwa ngiyazi ukuthi akunaqhude nje mina elikhala ngo-1 AM amavele amaqhude asemakhaya loya naloya nje ngalamaqhude aloya lo ukuthi iqhude likhale kaloya beliloya wena kubazi wazekhala ngesikhathi sini abo from 4 AM mfethu ya lapho usuyazi ukuthi usulate mfethu from 4 AM 5 hayi mfethu ayilelakhala iqhude mfethu Kanye kodwa hayi ungakhohlwa uthe kanye. Ungangitsheli ngokuthi kanye ungibuza ukuthi ngithi ngazi isikhathi ukuthi ikhala ngobani Awusho ukuthi kanye. Uthe cha ngo-1 angikaze ngalizwa mfethu wena Cebo ngiyazi ukuthi uyamfuna uMapholo bantokazi ngicela ulinde nje kancane ngiqede ngiphume la uzokhuluma naye kuhlwane ukungibiza kanti wena kubazi uhlala kumuphi umhlaba ngihlala kuwona azizongibhayisise mfethu angithandi ukubhayiza kanje cause ngigcine ngishake mfethu yabo gcine ngishake iy'nyawo uyangazi lo mjisa lo mase ngishake iy'nyawo ngikhona ngisho ukukhuluma mfethu ngivele ngizikhulumela into engazwakali yabo Ngizokuphendulela mina ngizokuphendula uthe okushuthi uthe waze la sehostel okushuthi ngo-5 ekuseni okushuthi nangenkathi kade uthi iqhude alikhali ngo-1 ebusuku busashake iy'nyawo kushuthi hayi cha mfethu hayi lapho besi-right zi-right lapho hayi cha mfethu hayi lapho yabona lapho hayi bekungasheki lutho mfethu hayi mfethu ngo-1 yabona ngo-1 angiphosisi mfethu angikaze ngalizwa iqhude likhala ngo-1 thi ngithi angikaze ngalizwa iqhude mbuza ukuthi uphikiselani iphomo ukuthi akazi kungani engabuzi thina esaziyo ngoba thina siyazi ngamtshela ukuthi mina ngiyazi wangikhiphela uGoogle hayi wena uthe likhala ngo-12 siqala wena uthe likhala ngo-12 Jobe wangona uJobe usechazile ukuthi make kwashake iy'nyawo uvela qamba amanga okushuthi nasekuqaleni bekushake iy'nyawo awena amathaveni yabona abo amathaveni twat amathaveni akakalungile hayi bafowethu mxoleleni owaseGubasi useyichazile inkinga yakho ukuthi ubuya shakelwe iy'nyawo phamba nolimo yabona wena Mapholo wangishilo ukuthi le nsizwa uyifake la uzoqinisa amabhande wakho mfana ngoba uphethe umathaveni kwaku-90% sekunalo mjitho seku-100% manje sekuqinile usufakile mfana uqedile nje ubophile lapha esiswini uphikisa uma ekutshela ukuthi iqhude likhala nini cha uma ngimphikisanga Mapholo ngithanga ngifuna ukukhuluma noma cause ngiyazi ngiyovuma yonke into ekhulunywa uma uthini angikhulumanga angimzwanga Mphiksi hayi mfethu athi ngiphume la abafezi bakho sebayangikwatela mfethu yabo le ntombazana uCebo la sithi ngathakatha mina bukani bafethu yazi ngithe nkandla bayathakatha yazi amaqhude akhona avuka nini nawe mfethu wena mtunga amaqhude angakini ayathakatha mfethu akunaqhude nje livuka ngo-1 Mathaven wena ngiyazi inkinga yakho ngoba nawe confused nje mfethu angisanilaleli bafethu hayi ngiqedile ama-punchline wena anzima kabi ningiyekeni mina kubaza angikusoli uma ngabe uthi kunamaqhude athakathayo usuyishile inkinga yakho uma ngiyasola ukuthi iy'nyawo seyiqalile uma ngabe usishintile yabaleka le ndoda ubalekile
Emadoda. Awubalekile. Emadoda. Yeah. Niyangizwa bafethu. Ayazwakala. Oh, angimtholi lo sisi lo. Kunomunye usisi nje impela nje ibhinqa lentombi. Kade naye lo umfoko asithola umfowethu umzwandile untshebe. Hey bangiphikisa ukufa ngabe yami. Uyalazi ikwerekwere mfowethu bakuphikisa into ngathi ugcine nawe ungabi nenshona ukuthi ukhuluma iqiniso noma ukhuluma amanga. Hey wangenza isilimo mfowethu. Mbuyisa simbone naye mhlawumbe ushekhelwa zinyawo naye. Jobe buya ndoda uthi ngimlando. Uthi ngimlando. Kodwa uJobe usesheshe wayichaza. Ngeke asebusawubona ntombi. Sawubona. Ngishani Nkosi yami. Hayi. Unjani? Ngiyaphila wena njani? Hawu siyaphila. Uthini mama uthini? Yeah? Awushayeli umugca ombili owodwa nje. Umugqa wani manje mama? Awungiculele phela. Awu. Kade awuzile Ucula imigqa manje. Yeah. Kanti awuzile ngamaqhude kanti. Eh? Hayi, nalusisa ngimuzwa yazi. Hayi. Mathaveni kamya. Ubalekile. Hayi, ngiyabonga mfowethu. Lalela, Mathaveni lalela. Sawubona mahlengihleng. Uthini ntwana right? Hawu asibonge mophila ntombi. Nginomzwandile la nginontshebe ubhuti wakho omdala onentshebe. Ngiyagula. Oh, buka-ke. Awungiphindele futhi uthi iqhude likhala ngobani? Hayi, ngifuna ukuyibuzela. Awungitshele nje isikhathi kodwa uthe ubani isikhathi? Uthe likhala ngobani? Wathi likhala kanye futhi utheni? I-Friday ngikhathele. We. Hayi, ngizokuyeka-ke namhlanje kodwa ngizophinde futhi ngikhulume nawe futhi ngubuze futhi. Wena noJobe ngiyeke ngiyazi. Akunaki ngizoba live manje, ngi-live manje. uJobe useze waconfirma la, useze wavuma iqiniso. Manje ngifuna ukwazi wena ukuthi uthini, likhala ngobani iqhude. Mawuthi awungitsheli namhlanje akunankinga ngizokubamba Tuesday. Lutho. Akunankinga ngizokubuza office. Ngizokubamba ngalesikhathi ngizokubamba ngaso akunankinga. Ngibamba Tuesday. Ngizokubamba Monday or Tuesday. Cha ngeke ngutshele mahlengihleng. Mhlawumbe ngizothi mangiqhamuka mhlawumbe ngizobe ngi-live. Wena nje uhlalwazi ngifuna ukuzwa lento wayisho kimi ningenza isilima wena noJobe. Nithi iqhude likhala kanye. Ngobani isikhathi? La ngiphikisa nathini? Bye. Hayi, enkabe yamathaveni yiyo-ke le ntombi angiphikisa naye kuJobe lo. Athi ngeke aze asitshele ngoba yena uphethe isavana ukhathele. So ayikho into azoyisho kodwa ngizophinde ngibe live. Ngifuna ukuzwa lento ayishoyo. Mina ngisola ngathi nayo intokazi leyo uqhaqhazelelwa izinyawo. Hey, eyasemtshezi le ntombi, ibhinqa. Ibhinqa. Hayi, wavumelana impela noJobe athi hayi,
likhala kanye, wathi likhala kanye. Mengithi ngo-1, mengithi ngo-2, awu bangiphikisa, awu. Kodwa hayi, ngibongile kabi yami, ngibongile. Hey, hayi, Hayi, akuphendula. ngijabulile, I'm satisfied. Zulu. Hayi, usoba grand wemathaveni kabi yami uthi ngihambe. Kodwa umathaveni akashongo lutho. Wena Jobe akakapheli le ndaba. Ngisafuna impela ihambe mfethu. Ngifuna impela nje ihambe kube yi-series le ndaba le. Ngisazobuza ezinye iy'nsizwa. Le ndaba uyisho yabo ngendlela wangiphikisa ngayo mfana. Ngiphikisa ngemfuyo. Into engiyaziyo. Into engazi nokuthi inkomo mekuthiwa iyafohla esibayeni iqala ngokufohla ngobani isikhathi. Afana hayi. Hayi wangenza udomkopi ngalela langa, ngiyakuvuma mfana. Ngaqhaqhazela the day uthi ubiza ngisho nobiyela, ngagcina sengibona ukuthi hhayi ngiyadliwa manje. Le kusaseyisirisi le, ngisazobuza ezinye iy'nsizwa. Sengiy'buzile iy'nsizwa zangapha. Ijobe zisazoqhaqhazela iy'nyawo. And futhi-ke lo live lo ngifuna ukufana nakuYouTube-ke lo live. Ngiyawuthatha ngiyawuseva manje. Ngifuna noma ngunema lapha ngithi Jobe set. Iqhude likhala kayi-1 ngosuku. Ya. Hayi uthi ngishiyeni bakithi, uthi ngishiyeni. Senolala kahle. Ya.